namhlanje i-News Avenue ihambele eMzinyathi kwesenkosi uZondi uMalusi Zondi. Namhlanje sithe nje ashiye yonke into siphume e-studio sizobingelela inkosi ke sesivamisile ukuthi sivakashele kulezi insukwana noTsolonga Goga Day kuvakashe indlulamithi nathi besikhona ngalesikhathi kuvakashe indlulamithi kanjalo nenkosi yamaqadi umqoqi kade khona umqoqi Ngcobo sabona futhi nikwa nezinkomo ezimbili and siyabona futhi namhlanje nje sifikile sibona izinkomo ezizazi kakhulu ngomengameli wezwe uCyril Ramaphosa ama-ankola akhona la mhlambe undaba ezithi uzokasitshela nangawo ukuthi kuhamba kanjani but siyathokoza kakhulu ukuthi sikwamukele indaba ezithi igama lami nguSizwe Blose ngamukela undaba ezithi uMelusi Zondi. Sibingelela ababukeli emakhaya, sibingelele nakuwena Ndelo. Sibonge kakhulu undaba ezitha-ke uzokasitshele kancane ngomlando wakhe kuze kube uyafika kuleli zinga afika kulona njengamanje because sinayo i-interest akona wonke umuntu okwazi ukuthi avakashelwe indlulamithi akuyena wonke umuntu oba ngikhuluma nawe nje uyeza ulokhu u-deputy president namanye ama-ministers o-public works wonke umuntu uyayishaya indishini la eMzinyathi azobheka inkosi uZondi. Osichazele Zondi kwenzeka kanjani, kwenziwa yini ngoba uvuke kusebusha? Cha, siyabingelela, siphinde sibingelele Blose, siyakhuleka. Ngeke ngazi Blose, ngicabanga ukuthi yonke into esiyenzayo thina lapha ekhaya siyenza ngokulandela umoya. Sikholela kakhulu ukuthi umoya wasendulo ilo moya esamba nawo Blose. Ngumzukulu kaBhambatha kaMancinza. Ngumzukulu wensizwa eyilwela abantu. Ngumzukulu weshingishana into enganqeni. Ngumzukulu wemuntu oyinomgogodla ethanda abantu. Indaba ezithu. Ngumzukulu weinsizwa, ngumzukulu wamakhosi. Ngumzukulu oJojomeni inyoni idlamabele, ngumzukulu wokhokho Mavela abantu ababethanda abantu kodwa bengayihleki into engahlekisi. Uyabona isizwe kuma sizazi ukuthi singobani. Yila khona thina kakhulukazi njengabantu abasebasha sizokwazi ukuthi siyapi. Imvamisa silahlekelwe ukuzazi ukuthi singobani. Silahlekelwe ukuthi singahloniphi la isiphuma khona. Silahlekelwe inhlonipho, asibazi abazali bethu. Nabanye abazali abazazi izingane zabo. Silahlekelwe ukukhuliseka siyisizwe sikaphunga noMageba. Sikhuliswe ngenhlonipho, sazi inhlonipho. Iyona into esiyigqaja ngayo leyo nto njengoZulu. Sihlukile kancane kwezinye izizwe, ingakho siyigqaja. Ingakho noma ikephi la isamba khona amasuZulu ngoba sinomlando. Umlando wethu usuZulu uhambelana nenhlonipho. Kodwa indaba ezitha omunye ozothi awu ngathi ihambisana nokuba tribalistic ngendlela oyichaza ngayo uthini kuyena ndawo. Kunzima ngoba ukwazi umlando ukuthi ubani usukaphi. Uzobona ukuthi wena usuku uyinguni samanguni. Samanguni nje inkosi uShaka njengokhokho wami uBhambatha. Babeyigqaja beyithanda ukuthi bawubani. Bazalwa ubani. Amabhunu ayigqajile ukuthi awubani. Amabhunu aliphathile izwe azi ukuthi wona amabhunu. Engahlangani namangisi. Kwaze khona impi yamangisi namabhunu eyigqaja ukuthi amabhunu. Namangisi ayegqaja. Akushiya ukuthi wona tribalistic ngoba mhlophe. Ngikhuluma mina ngamaNdiya. Abambisana engazwani. Athe xabene kodwa avumelana ukuthi azohlanganyela wena. Engazwani. Thina siyazwana nabantu bakithi abamaXhosa. Siyazwana nabantu bakithi abamaVenda namaPedi. Proud ukuthi amaVenda. Ngeke uyeVenda uvele nje ufuna ukuqhazisa kakhulu uZulu. Proud amaVenda.
Aproud amaXhosa ukuthi amaXhosa kungani njalo thina amaZulu soqhamisa usamaZulu kufanele kuthiwe si-tribalistic ngazo sonke isikhathi ngobani Zulu ukuba uZulu kusho okuningi okuthiza okuhlukile ngoba izinto eziningi beyigqama iqala ngakhona kodwa siyaphilisana nezinye izizwe ngoba sama native nations sabantu abamnyama samanguni sisonke kodwa okhokho babelwela ukuthi sibumbane sibe banye nangu nje umfethu ofikile kayena umZulu ufike wazophekisa wakhuthala wathi uze enkosini uzobonga ubukhosi ngama-ankole akayena umZulu thina ke njengamaZulu mina into engikhonela yona ngikhonela ukubuyisa isithunzi la esihlalweni sakaBhambatha esihlalweni sakwaZulu ngiphinde ngibe umongameli ukukhula kwethu sibancane besilwela intsha umoya wasendulo umoya ophilayo kuthina sazivele silwela intsha siqala Youth in Action saqala ama-business forums nakhona sihamba phambili ngenhloso yokuthi sixoshe indlala ngenhloso ukuthi kungafika abantu bangaphandle endaweni esihlala kuzona la isifunde khona bese bethi bazokwakha ekubeni kade kukhona ama-parties political asikhulisile nawo abethi there shall be nothing about us without us kodwa thina sivumela ukuthi ezinye inhlanga zifike abantu befundile intsha ifundile uyazi usikunzima kanjani ukugqugquzela ingane yakho useqeda isikole izobuza wena ukuthi mase ngiqeda isikole umsebenzi ngizowuthola wena nje obunje baba mina uthi angiqeda isikole wena pho yini singayiqhashi ngokuba yithina bese senza into engabe siyayenza ukubambisana ukuze sikwazi ukuxosha ikatezi so mina ngumalusi wakwaZondo umzukulu kaBhambatha la esikhona sisuke ngokuthi siqale ukulwela imiphakathi sisebancane silwela imiphakathi zalwa kwamashu kakhula kwamashu okhokho bami baphuma le endaweni zako Greytown sinamakhosi akaZondi akhona inkosi yasenquthu inkosi yakwaMpumuza inkosi yasenkandla inkosi yakithi ekhona eNgome sibe namakhosi akithi kwaZondi nathi wonke lamakhosi amakhosi akaZondo kuyiwona ngithatha ngibeke esihlalweni amakhosi akithi avusa uBhambatha amakhosi akithi angancithezi amakhosi akithi athe sekuyisikhathi manje sokuthi kuvuke ukubambisana samakhosi ukuze kulunge izinto zamakhosi amakhosi ayahola kaCocta kodwa ukuhola kwawo kwimonarchy akukho ngalendlela esifisa ukuthi isithunzi samakhosi sibuye ngazo ngalesi sikhathi sikhule silwela umnotho sikhulela ukuthi iyouth ayibe namakhono sakhula siqeqeshwa nasi siqeqesha intsha ukuthi ayilwele ngokwabo ngoba ngaso sonke isikhathi intsha eyalwa ngoJune 16 ikhunjulwa kuphela ngoJune 16 kanti inkinga zentsha into ya everyday sikhule sikhuluma lezo zinto namhlanje yileyo knowledge esinayo esizoyi-apply la ebukhosini ukuze ubukhosi bubuye bube nesiqi intsha iqhubeka ithola amakhono intsha iqhubeka iqasheke abantu besimame bahlonipheke akuyona into ya-August kuphela into abantu besimame nakhona izinsuku za everyday sifuna thina ukubona imiphakathi yakithi ithuthuka sesikhulile sakwenza njengoba ubona nje abanye abantu baze bathi kungani kwenzeka nje ingoba sinomlando sisebenza nemiphakathi sinomlando sisebenza nezikhulu njengamanje azile ukuzongcetheza asibhekile uhulumeni thina ukuze siphile sizofaka esakusebenzela sibancane ukusiza imiphakathi ngalokho okuncane esinakho simemana sinjengosomabhizinisi siyosiza amakhosi asibheke ehulumeni weblos sizozenzela thina lokho esifuna ukwenza ukuthuthukisa imiphakathi yakithi ngeke ngezwe indaba ezitha sikhona la ekhaya ukhuluma nangendaba zamanzi indaba ezithi ukuthi awukho happy kakhulu ngokuthi abantu endaweni abanawo amanzi kangangoba ngicabanga ukuthi ukhuluma ngendaba yokuthi anolindile uhulumeni ikhona inhlelo mhlawumbe enizoba nazo ukuthi abantu bawathola amanzi impela kunjalo sikhulume kakhulu nabaholi base-Afrika siyesile Burkina Faso sazoqhubeka sibe nenhlelo zokuxoxa siphume eMalawi sabuka ukuthi kumi kanjani khona ukuphiliseni imiphakathi saboleka kancane eMalaysia siyawubuka nakhona ukuthi kahle lokhu kubambisana kwabo kumi kanjani sihambile saye eChina sabona ukuthi babambisene kanjani uhulumeni nabantu sabuka safunda nakwabanye sabona ukuthi impumelelo ayikho ekuthenini na kuhulumeni nebureaucracy nama-red tapes ne-GNU njalo kufuna umuntu onomgogodla oyindoda ozoma nje noma oyinsiko umuntu wesimame njengomkabayi ozothi enough is enough manje
madoda yonke le mali niyitholile nisebenza kuyona imali eqhamuka ezulwini asambe sosiza imphakathi ushintsho oluncane oluzayo lubalekile akusho ukuthi koshintsha wonke umuntu kodwa makhona abantu abalala bedlile ade belala bengadlili ngokuthi kunokuthi sihambe siyoqeda imali kuphela emashibhini siyoqeda imali ngamabhilo 20,000 kunemphakathi engakujabulela ukulala ithengelwe isinkwa kuma uthi imisebenzi ayikho imphakathi uyothola nini umsebenzi akube khona ama soup kitchen akube khona imndeni isinkwa su20-30 rangazi ngoba thina sihlala sithume kodwa amabhodlela abizayo aphuzwa igenge lekhona ekade isebenza nzima nama ijabulisi hey amabhili esiwabonayo thatha leyo mabhili ngoba leyo nto usuku olulodwa beqedile uyidivide inyanga ezu4 kuphila imphakathi funa umuntu ozosho njalo madoda ake sisize la sizosebenza sifuna ukushintsha imphakathi kancane makushintsheke impilo zabantu sobuka kusasa seku10,000 nalo shintshwe yakhe na kumele ashintshe yomunye ingakho sithi lo moya wasendulo umoya esiuvikelayo umoya ozokwenza isiqinisekiso sokuthi imphakathi akithi ibamsene sisho njalo imphakathi esikuyona njengala emzinyathi ngaphansi kwenkosi umqoqo wakangcobo esihlonipha kakhulu inenanda dam la iduzane nje la hey ungathuka isimanga ukuthi amanzi awekho kubo wonke labantu uyangizwa awekho amanzi kuthi akufani nasejozini awekho kuthi akufani nasejozini kunamakhosi indawo yamakhosi le manje sifuna ukwazi ukuthi indawo zamakhosi kahle iphatheka kanjani zona kanjani ngoba bonke abantu bayabaleka bazokwakhala emakhosini kodwa manje indawo inawo amanzi ngoba abantu hamba uye koDurban North lapha amanzi mengekho same time ayabuya same time akuthatha isikhathi alungiswa manje ngoba belungu hayi ngeke kusho ukuthi nathi fanele sishintshe ibala siba belungu sizokushintsha ke lokho sizokwenza isiqiniseko njengenkosi iBhambatha uMalusi Zondi Foundation ukuthi sinxenxe somabhizinisi ukuthi abeze bezofaka amabhoholi bese kufakwa amathani imphakathi ngemphakathi ngokuhlwana kwegodi ziqale ithola amanzi ngoba isidima somuntu akakwazi umuntu ukuzocelebrate Freedom Day acelebrate human rights kanti irights yomuntu isho ukuthini ngoba isho isithunzi kuba namanzi kusho ukuthi abantu besimama bayagula kakhulu kunabantu besilisa imndeni ihlala emakopini phezulu kwalokho amanzi abanawo indle ihamba kanjani isithunzi somuntu omnyama lesi esikhuluma ngaso isithunzi sokuthi kufanele sibuyise isithunzi kumuntu omnyama lento ke ngeke ishiwe abantu abasabayo ngoba mhlawumbe mangaya amanzi ebantwini khona mhlawumbe angazi into esoyithola kodwa lento idinga isibindi yilesi sibindi ke sizosifaka la siyimisela ukuthi sibhekane nanoma yini esobhekana nayo ngoba vele bazojaha mhlawumbe bathi bazosihuba noma bazocabanga ukuthi ngoba naku sekukhulumela ukuthi isithunzi somuntu omnyama hayi ngeke asinqeni cha asinqeni la akhona kancengwa la asinqeni impela ukunqeni khona la sizoshintsha impilo kunogogo la emphakathini yethu kunomkhulu abakhunjulwa ngezikhathi ezithize kuphela sizoyivala leyo nto izonqamuka blose ngoba emva kwami khona izinsizwa la anginqeni lutho ngoba sithe siyinsizwa kufunala umnsizwa bethu singabenzi ngobuqhwaga ngaso sonke isikhathi kulinyazwana kuthiwa siyinsizwa umnsizwa bethu asifake ekutheni imphakathi ithuthuke nazo ke izinsizwa so ndaba ezithi empeleni babukeli beNews Avenue sisahleli nayo inkosi uZondi siyakhuluma nje about this and that in as far as impilo is concerned usuzwile kulama point awathashile but ndaba ezithi kukhona boyichaza lento ngiyabona uvukela dawo boya ababuye bafuna ukuyidlibhiza but how inkosi benza izinto ngekani nge3 khona manje president eBBF Black Business Federation bathi bebeyibheka kuthiwe ekusukulweni kwayo hayi undaba ezithi ayikhona ikana eyiphusha before ngomzukulu waBhambatha mina kaMancinza 1906 rebellion yakhombona plus iyangimangaza lento uyazi ndaba ezithi kunezingane evele zilalwe ukuze ithole imisebenzi yebo ndaba ezithi
kunabantu abavele ba-rape iy'ngane nogogo bethu emphakathini. Kunabaphathi abawamandiya nabelungu abavele basebenzisa amanye amagama esalwa nawo aqala ngo-K ngoba abantu bakithi bencenga imisebenzi bafusekiswe nje kuphele kanjalo. Awubazame bezela kuthina. Seba-challenge nje laba ba-rape ogogo ba-rape iy'ngane. Nathi sinabosisi abake bazame basondele bakwenze lokho. Kuma ukuthi thina sithanda kwenziwe emndenini yethu ulaka esiyoliveza emndenini yethu pho sihlulwa yini ukuveza uthi eminye imiphakathi benefit sihlulwa yini? Hamba ubheke bangakanani abantu namhlanje kube mina ngizange ngiyiphushe leyo ngane ukuthi angeke sikhulume i-local development ingenzakalanga. Namhlanje abantu banemizi bavusa imizi yokhokho yabo, abanye baganiwe, abanye bayasebenza. Yebo akhona amaphutha akhona enzala endleleni ngoba abantu ngeke bakuthande bonke ungemali. Nalokho futhi sikulindele. Azile ukuzobrush imizwa yabantu la. Azile ukuzongcetheza. Othanda uyathanda, ongathanda akathandi. Kodwa naye lo ongathanda uneyinkinga naye. Uyobona ngelinye ilanga, uyombulelwa ngelinye ilanga uthi azile ukuzodlala la. Sisitimele sambazo, umshini uyishintshayo la. Yes, namakhosi emva kwethu. Sinosilinde emva kwethu, asinqeni angezwe. Sinabantu abamile abakhona abathi sizokhuleka. Sinabantu abamile nomama abathi siyokhuleka. Lo moya lo umoya odinga indoda. Umoya ongafuni uncetheza. Yabona ke inkani siye enkanini. Somshovu wenkani la esiyakhona enkanini ngoba sifuna ukushintsha impilo zabantu. Thina sihlezi kahle la isikhona. Asikho nesidingo sokuqala sithi siyasukuma. Ngoba uNkulunkulu usibancane usipha amandla. Singahlala nje sinethezeke ziphila izingane. Kodwa ziphila kiphi South Africa? Shothi kofanele sithathe ingane zethu ziyephesheya. Nakho nje makubo zongqotshe laphi. Siyokwenza njani masambe emhlabeni uNkulunkulu esipha amandla ukuthi sishintshe sancetheza. Lezi ingane esizalayo ziyothini zona? Ngoba kusho ukuthi ziyohlupheka ngoba zona ngeke zibe namandla ngoba ayiphathisiwe ukuthi zibe namandla okushintsha. Cha ekushintsheni impilo zabantu blose kule throw show angizokuxolisela futhi lokho mina. Nomba ungacabanga noma yini asho noma yini abuze noma yini okwakhe lokho thina sila sizofuna ukuthi sishintshe impilo zabantu ngamandla uNkulunkulu asiphe ngawo. Sizobamsana nohulumeni mayifuna sibamsane naye. Inkinga manje kunento esingayazi nathi esididayo. Awazi noma ukhuluma nalo nomkhuluma asazi. Kodwa sitshela ukuthi ithini uhulumeni. Uma thina singafuna ukushape uhulumeni uthi uya ngakephi. If thina singafuna uku-accountisa uminister, sifuna uku-accountisa osomabhizinisi abakhona, si-accountisa umphakathi ukuthi akushintshe impilo zabantu ngokweqiniso. Hayi kuphela makufanele siye kuma budget sokhuluma. Hayi kuphela masifuna ukuzovotelwa. Bese kuthiwa abantu bazoshintsha. Bese kuyakhulu abantu bakhathele. Abantu bakhathele. Thina namakhosi sizoshintshela imiphakathi yethu. Uhulumeni uyosifica ngendlela ngayo inkani makufanele. So akusalindi uhulumeni. Hayi asilindile uhulumeni njoba ngisho nje sihambile saye eAfrika. Sisazohamba siyonxenxa amanye amazwe esifuna ukubambisana nawo ukushintsha impilo zabantu. Sizonxenxa inkampani ezegcwele la emphakathini wamakhosi. Emhlabeni wendlula mithi. Emhlabeni wesilo. Abantu bazozenzela emphakathini umphakathi ngabagugule nje imphakathi bagugule amakhosi akube ngazuthi awekho kabe ngeke kwenzeke lokho ngeke iyashintsha ngeke akuhlonishwe kunamaphoyisa amaphoyisa afanele sibamsane nawo ukuqeda ubugebengu sihamba nawo amaphoyisa ukuqeda ubugebengu emphakathini ukuze abantu bangasabi siphinde futhi nezigebengu engafuni ukuthuthukisa imphakathi nazo soyibopha samakhosi ngoba la azile ukuzodlala la sizosebenza la. Sisihamba kuyona eka Chief Bambatha eya-1906 yekubuya leyo rebellion ekuthiwa wayithatha wayise eyitabeni ethatha impi wayise eyitabeni yazwakala indaba ezithi abokhuluma lento uyibeka mhlambe besibuyela kuleli lamabhizinisi indaba ezithi because uyi-president ye-Black Business Federation kuhamba kanjani lapho indaba ezithi? Cha kuhamba kahle kakhulu ey'ntweni zamabhizinisi kodwa abantu bakithi balimele kakhulu ilesi sidlava se-GNU esenza ukuthi osomabhizinisi bangaholelwa. Ngikhuluma nje eziningi iy'nkampani ey'file zibulawa uhulumeni
kunokuthi uhulumeni ayinaki izinkampani ayivikele zife ezandleni zahulumeni. Izinkampani ayikhokhelwe zihambe ziyothatha amaloni, abantu bayasebenza, izinkampani kuthiwa i-lowest bidder ethola izinto, abakwazi ukukhompitha nabelungu ngoba they don't own ama-means of production. Kufanele baprice ngeprice engekho, kube ngazuthi umuntu uthole imali engaka awadwa, kodwa mayisebenza iprofit incane ingaka, less than 2% ngoba ukhompitha na wonke umuntu. Into ongayenzi nje isense phezulu kwalokho umuntu athenga imoto athi ufuna ukuqasha abantu bakubo aphinda angakhokhelwa. Hey phelile izinkampani. Akusemnandi. Ingakho sibona ukuthi kusizana ukulibele silwile sireactor kunokuthi sishintshe izinto engabe kade zashintsha. Sizoshintsha amapolisi la. Hamba uye ka-treasury ubona abelungu abanandaba nobanandaba, abanandaba nanobukhosi. Abahlule ngokusiza amakhosi mayithi sizani ngoba kufaka u-treasury othize welinye ibala obuyisela izinto emuva ongenandaba. Akanandaba. Imali mawuya ka-transport manje hamba obheka abantu abakhokhelwe. Izinkampani hamba uye ka-public works abantu ebebephila. Abantu bathi bakhela izingane izikole bayilungisa. Akusenzeki ngoba leyo nto yosiza indle eminyama. Abantu abakhokhelwe. Kuphelile ngeinkampani zabantu abamnyama. Hayi, bathula abantu bakithi. Akekho umuntu ozobakhulumela. Nami ifanele ngihlale ngithule. Nginqe nemoto ngife ngoba ngathula. Ekubeni ungalona ivalo. Ngithule nje. Njoba ngithule kuthule. Bengikhuluma kuthiwe kuba uyalwa kunjanjani kwanjanjani. Ngathula kwathula. Ngeke ngithule manje. Hayi sengikhethile ngibonile ukuthula akusizi. Ngithulile ngayinakela okwami nganaka nje lokho engikunakayo. Angisathule ke manje. uNkulunkulu namathonga athi angihlale kulesi sihlala ngihlalela ngamahala mina. Angizukuhlalela amahala la. Ngeke kwenzele usimisele futhi asisabi lokho okusaba asisabi. Lokhu nje ukuthi mhlambe sosatshiso cha asisabi impela. La sizoshintsha impilo zabantu kukuhle kubuvu. Asisabe no. Sikusho lokho ophenda ukuthi asisabi ngoba abantu bami basatshiswe kakhulu la. Basatshiswe kakhulu. Insizwa zisefaka izikhophe zayo ukuthi abantu basebenze la basebenza khona. Insizwa ezimbalwa ezinesibindi ezenza ukuthi nakuba abantu sibakhomba ukuthi baya benefit. Kodwa manje kushintshile ipolicy la eSouth Africa nakho sibheke ama-elections la sibheke khona. Cha sizozenzela abantu bakithi bazozenzela so basiza thina. Kukhona yini ukuthi uNdaba Ezitha unawo mhlambe umbono we-party ukushintsha izinto ngoba abantu abaningi bacathi izinto ezishintsha kakhulu bozongena ube ne-political party ethi wena or uzosebenzisa amakhosi ukushintsha izinto ngoba nawe ndagena ukhuluma ngokushintsha izinto mhlambe yiphi indlela ezosebenza ukushintsheni? Cha ushintsho luzoza. Ushintsho luzoba khona. Ushintsho luzokubheka kuma parties. Asibheke political party. Asibhekele bese khona la isisuka khona nathi sabantu. Ngoba sikhuliswe wona ama political parties asifundisa. Besiwathatha njengevasithi. Inkinga kusafani. Yabo sididekile abantu bayididekele nje bonke. Uthi uya ngala njengoba ngisho. So azizile ukuzofuna ukuthi siqhame ngepolitiki cha. Sisafunda nje. Sisafunda kwamanye amakhosi aphathe kanjani. Sisafunda kwamanye amazwe aphathwe kanjani. Hayi amakhosi azoyishintshela impilo zabantu bawo. Asihloniphe isiqi samakhosi. Asibuse isithunze emakhosini. Angathi amakhosi abizwe noma kanjani ahamba fundiswe into engapheli lapha bese kuthiwa wadle phela nje abantu abaphethe abantu awayivotelanga amakhosi. Awavotelwa. Yabona labo 5 years laba basinika izichaos nje la. Phithi 5 years sekuphelile. Phithi 5 years sekuphelile. 5 wonke umuntu ufuna ukuthi enze okwakhe aphuma ahambe no. Manje sizosho ukuthi lo 5 years uhamba kanjani. Ngeke kube ngalendlela. No. Gade no. Mhlambe Ndaba Ezitha Nkosi yesizwe bese ibheka esimweni esenzakalayo njengamanje. Kuma current affairs siyabona izinto ziyaphenduka lapha ku-commission le kaJaji uMadlanga nina la enihleli khona
iy'nkulumo ey'kanjena ziniphazamisa kuphi or niba happy ngazo lezi zinto esilele zizizwe nje kukhulunywa ngazo? Hey, inzima le yanto esibonayo. Kunzima kakhulu. Sinathemba lokuthi isiphetho siyothatha iy'nqumo okuyizona zona. Ngoba kunzima nje ukuphawula ngoba into eso unfortunate into esiyibonayo kodwa ke isize yafika la ifike khona. Nathi silindile nje ukuthi sibone ukuthi kwenzakalani. Sewubhlungu inhliziyo yethu ukuthi sizwe ukuthi oyofoma naye ephethe lapha emaphoyiseni umfowethu uNathi wakamthetho udlulile emhlabeni. Siphakamisa nje ukuzethoba nokukhulu ukuzolana nomndeni. Engathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Kuningi esikufisa ubone ngabe indlu emnyama yabamsana kodwa it's so unfortunate. So nathi sithi cha kulungile iCommission yenza umsebenzi wayo silalele siwumphakathi sinethemba elikhulu lokuthi umphumela wayo uyoba nohlonze ube neziqi eziyozwakala. Ndabezithi mhlawumbe Ndabezithi bese siyangasemaphethelweni nje ngizofuna ukubheka okandaba ngoba into engiyaye ngiyibone noma ngize la ekhaya ngathi uhlela umatasatasa and abantu bangena baphuma kunolayini abade. Inkosi yesizwe yasithola nje isikhathi sayo nefamily kuthi manje ifuna ukuhlala nefamily into enjalo. Sisebancane thina sisakhula. Lolo thuba esojabula nemindeni yethu nayo iyojabula. Kodwa akumncanyana ukuthi abantu beze entweni yamahala. Abantu ababizwe ilutho awubamema abantu banethemba. Iyona ke lento esiphoquzelayo thina ukuthi akusizi ukuthi sihlale emakhoneni ethu imphakathi azi uvela ufikelwe inyembezi plus yabo. Yabo le ekhaya sibaningi sabafana ubabuzizele abafana abaningi la ekhaya namantombazane maningi azele ubaba. Saphezulu 31 abafana izalo ubaba kanjalo nezingane zamantombazane. Ukuthi nje mawubuka phesheya ubuka imphakathi uyihlalele nje uzibuza usikhosi kuphi kube kuyangathi ngabe ngempela sithola igidi zokuthi sikwazi ukuthi ngempela sithi abantu bakithi imali iningi kakhulu eSouth Africa. La eSouth Africa udidwe lokho ukuthi ngendlela imali eningi ngayo kade kuyiCovid manje kuphela o500 billion. Malini sibanga ngoba silona ngisho ibillion ipopulation nje. Kusho ukuthi sonke singaba ama-millionaire. Uzibuza usikwalaphi pho ungaphela u500 billion ngenyanga ezintathu. Namanje waziwa washona kodwa waphela wona. Waphela hayi waphela impela. Waphelisisa futhi 500 billion. Hey kodwa mawusuthi uyabukisisa ubuka ukuthi hey yabona lento ama triple challenges ukuthi ophuwa ngabe phuwa kakhulu ama inequalities ipoverty yabo ngazi ukuthi orchestrated yakhiwe nje ngendlela ukuthi kumele abantu behlezi behluphekile ukuthi kube khona mhlawumbe ababenefitha ngokuhlupheka kwabantu. La ngisho ukuthi la emakhaya abantu balala bejabulela nje. Okunye sizokwenza la kubalekile emakhaya kuma programs sizoletha amanzi emphakathini. Sofundisa izingane ezikoleni sizoqala sithengele izingane lezi eziphase kahle soyifaka emavasithi siyifoundation. Izingane sithi ayibuyele emasisweni ayihambe ezodlala osport ngoba yila ekwazi khona ukuxoxa ikhuliswe zabantu besimame. Take a girl child to school sizobuyisa ama programs izingane zihambe ziyobona ukuthi lento engifuna kube yiyona iyonani ngingashiya ukuthi ingane ayibo nurse ayibo dokotela ayibo uthisha kanti izikole ayisakhiwo abantu bahlale phansi bagcine bengasebenzi. Sizokwenza isiqinisekiso sokuthi abantu bakithi bayaphambili. Labona ke lapha moya komakethe uhamba nje uye endaweni ezihlukene la khona omama bethu nobaba bethu bedayisa khona. Sizolobhisha uhulumeni uthi awunikeze abantu bakithi ama permit njengasemateksini adebelwela ama permit. Sihlukumezeke kakhulu ukubona omama bethu bekhahlelelwa impahla otamatisi. Yazi le nto wakhahlelelwa otamatisi bathathwe bafakwe eplastikini akhala umama imali akanayo. Hayi bo madoda. Hayi sizoba nani le nto leyana esibonile yenzeka lapha cha. Sizohamba thina sithengele omama istock. Sibone ukuthi isimo sakhe kanjani. uMetropolis ke
sizo-engage ngoba lento ama-permit ukuthi abantu bakithi bakhahlelele ukudla kanje sisanenkinga nje abantu bangaphandle esaxoxa ngoba isaxoxa bese kuthi le yabantu bakithi bakhahlelelwa impahla abanayo emakethe labantu kudayiswa ko-Shoprite kudayiswa ko-Spar abanikezwe ukuthi wozani ifake utamatisi wenu bayidayisela phandle bizokuthiwa informal market isizwe sakithi siyafika sizokhahlela bese kuthiwa abantu kanjani ngeke hayi cha sizobiza nje osomabhizinisi bakisi nezinsizwe sibambisene nazo sithi ake sihambe soxhasa omama bese lozo bekhahlelela oma bethu uyobe khahlelela ukudla okuthengwe yithina bese siyaxoxa sisukuxoxa cha sisukuxoxa asifuni impi hayi impi ngeke kwazi ukuthi kube impi asifuni sifuna ukuthula ingakho sithi ukuxoxa nje kabanzi ukuthi lokhu kukhahlelela oma bethu ukudla abhlungu kanje kusho ukuthina ama-permits benganikeziwe yabo sizoxoxa nje angeke soxoxa Dabezisi bayaqhubeka bayakuvizitha osomabhizinisi abadumile njengoSilinde nje namhlanje sihleli naye ngicabanga ukuthi usanda kuvakashelwa eNdlulamithi and useza futhi no deputy president kanjalo no minister wa public works uthini ubusuhleli nabo Ndabezitha sengiyabuza nje ngoba ngifuna ukwazi understand ukuthi uraise ama-points amaningi asho ukuguquka kwempilo yomuntu omnyama because ngathi John into ekuhlukumezayo empilweni ukuthi noma wena uvuka ngizothi mafuthi bovuka kuwona Ndabezitha kodwa kuyakuhlukumeza ukuthi bowubheke mhlawumbe phesheya ama-surroundings ubone ukuthi abantu bakithi bahlwempu and uthola ukuthi akukho even amanzi kodwa kune dam la eduzana kodwa umphakathi aseduzana ayinawo amanzi Ndabezitha mhlambe boxoxa nabantu aba-influential njengeSilo ithangi kade uvakashelwe iSilo uthini uvakashelwe namhlanje uSilinda nama-ankola uthini boxoxa nawo makhe hey cha siyabonga Ndelo ukhanjelwe iSilo sisababaza namanje bekhona umongameli wamabhinqa naye khona ongezwe umlando kaMchunu okhulumayo iyakhuluma leyansizwa insizwa nayo esifisa ukusebenzisana nayo kahle ukuthi amavayo sithi ukuwashepha ngoba iyinsizwa enamava amahle sifuna ukuthi sibonge bese sibonga kwisilo samabandla onke sithi bayede wena wendlovu cha kuyisifiso sikaBayede ukuthi imiphakathi yamakhosi ithuthuke isizwe sikaPhunga noMagema sikaZulu sikwazi ukuthi sibambisane besizoxoxa nje ukuthi kombe singabambisana kanjani ekutheni ngampela isihlalo siqine siphinde futhi silethe ukuthula siphinde silethe ukubambisana endlini yakaZulu sibone ngoba abantu bakithi indlala ekuyiyona ngampela esikhala ngayo sisonke isiloke naso besifikile sizophakamisa ubukhosi bukaBhambatha sinomlando oyiphindayo nendla kaZulu inkosi uMpande isilo samabandla sasibambisene kakhulu nomkhulu wami khokho wami uBhambatha okwaba kwagcina sekuganiselwana endlini kaZulu so sinomlando okubambisana njengomndeni wakaZondi nomndeni wakaZulu ukuthi ukhokho wagcina emtshela uMpande ukuthi sengihamba ngiyolwa namabhunu ngoba afuna ukuhlukumeza abantu bami bafuna ukuthi kukhokhelwe intela kaKhanda Mpondo yilo moya wasendulo lo moya osihaqile ukhokho wami bathi bemthatha ehamba ngoba akaziwa ukuthi waphelelaphi sigcwele amazondi yonke indawo ngoba kusho ukuthi ukhokho wayisoka yonke leyo nto ihambe yaze yafika ekutheni ehamba athi izukulwane sesithathu nesesine ngiyobuya ngiyombatha inyama entsha sikubonile ke emlandweni wamaNazaretha kakhulu ukuthi umoya wobuNazaretha umoya olapha abantu umoya ophilayo umoya okhona umoya ongapheli umoya kaBhambatha wathi uyobuya ezulwini sesithathu nesesine into thina besingayinakile into esikhule ngenhlonipho sithi sisizela abantu kuma isilo samabandla namakhosi ethi nawo lo moya ubuya okwethu ukuthi siubambe siuphathe kahle siusebenzele bese kube ukuthi
konke sikwenza siyakwenza ngenxa yamathonga noNkulunkulu. Sikhulekela nje ukuphepha, sikhulekela ukuthi esifisa ukwenzela umphakathi kwenzeke ngendlela. Sithi masixoxa nezinsizwa njengaye ubaba uSilinda le eMaswatini impumelelo ikhona uyabona. Mawuphuma siphuma nobaba uSilinda siya le koLesotho uyabona ukuthi ikhona indlela ukuthi imiphakathi ibambele izakhele yona i-development, izakhele yona ama-mall, izakhele yona izinto ezithinta wona i-development infrastructure imigwaqo, izakhele futhi namanzi. Igcina sekuyona ethi hayi uhulumeni uyasikweleta usikweleta imali engaka ngoba phela sikhokha intela kodwa asinayo i-development. Zobambisana kakhulu-ke nabo baba uSilinda namanye nezinye izinsizwa nabanye abantu besimama abanamandla ukuthi silethe ushintsho emphakathini. Sibonga kakhulu isipho esisha esihlukile lesi esisibonayo emagcekeni okhokho sama-ankole. Iy'nkomo nami bengazazi bengiyibukela kude lapha kumongameli kodwa kuma kuwukuthi okhokho bami bakhungwa ngawo, cha siyawamukela ngezandla ezimhlophe. Sizosebenzisana ney'nsizwa, sizosebenzisana nalo moya ukuthi sishintshe iy'mpilo zabantu. Ilokho esikufisayo. Sesiphilile thina eminyakeni esesiphilile sibancane sibanga uNkulunkulu sesiphila. Sekuwukuthi sikwazi ukunweba isandla, sikwazi ukusiza abanye abantu neminye imiphakathi. Ngeke sayishintsha yonke imiphakathi, ngeke sathandwa abantu bonke, asiyona imali. Bakhona abosibheca ngobubende inyama singayidlanga sikulindele lokho. Bakhona abosikhuluma kambi sikulindele futhi lokho. Kodwa thina masenze okuhle kukhona umuntu ozolala athi inkosi kubusise. Ila esibheke khona, okunye cha. Hayi Ndabezitha kuyazwakala besikhuluma nenkosi uZondi uMelusi Zondi simvakashele khona la eMzinyathi. Hayi ngicabanga ukuthi mhlawumbe bongasika elijikayo Ndabezitha sesivala nje umyalezo ubhekise kubantu bonke kanjalo namakhosi usugoqa nje Ndabezitha singajabula amazwi okuvala. Hayi siyabonga kakhulu, siyabonga Ndilo, siyabonga ngayo yonke indlela. Imiphakathi yethu siyacela ukuthi ibambisane, siyacela ukuthi imiphakathi yakithi yazi ukuthi yonke impumelelo, yonke intuthuko iyofika mhla ngempela imiphakathi ibambisene. Siyafisa ukuthi intsha izinake, ifocus ekuthuthukiseni yona, ifocus kuma skills, ifocus intsha ekutheni ingavumeli uphuzo oludakayo ibahaqe. Sibona kakhulu amathaveni eduze kwezingane esecondary yabona. Sibona kakhulu izinto ezirong zenzeka eduze nezingane. Ikusasa lezingane lifa bengafiki ngisho kumatikuletsheni libe seliphelile njalo yabona. Yonke leyo nto sifisa ukuthi zibuye emasisweni. Sabazali sibangazali izingane naye seziyintsha evele ibone ingekho into enemfundo kuthina sabazali. So nathi sabazali ake sihloniphe, ake sizazi ukuthi sabazali, ake sizazi ukuthi sifuna ukuthi izingane zethu ifane nathi noma zibe ngcono kunalempilo esiphilayo. So ngiyabonga kakhulu babukeli, ngibonge nakuwena kanye neteam yakho Baba Ndilo. Siyabonga kakhulu Ndabezitha. News Avenue uyayithola ke ngicabanga ukuthi nale nkulumo esibe nayo in fact exclusive Ndabezitha le ngxoxo esibe nayo. Ngiyazi baningi bezama ukuthola uNdabezitha ukuthi bakhulume naye akakabi lula but bogcina bemtholile mhlawumbe sebeyobuza kuthina nalendlela Ndabezitha. Hayi siyabonga. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. I'm out.